Asiphinde sibingelele ntambama ngegama lenkosi bonke abafundisi, leadership ye-youth, bonke abangcwele ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Bantu bethu mncane bathandekayo lingani nathi sanibonani ngegama likaJesu. Amen. Right, ngicela sifunde ke sivule amaBhayibheli ethu. The book of Revelation. Chapter number 2, verse 1 to 7. Mayikhona wasifundela Revelation chapter 2 verse 1 to 7. Mhlawumbe asifundele, yeah, sifundele sisi. Isambulo chapter 2 verse 1 to 7. Yeah. Can you please come here? Take all your stuff and come here. Sizosebenza nawe kwenzela ukuthi singadeleyiswa ukuthi abazalwane bangakathenge ukufunda iBhayibheli. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi, nakhu akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho, nokuthi kawunakubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga. Unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe, ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo, ngiyeza kuwe. Okay. Ngicela uphinde le ndawo ethi nevertheless I have this against you. Verse number 6. Yeah. Kepha nginalokhu ngawe, ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala. 5. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo, ngiyeza kuwe, ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo, uma ungaphenduki. 6. Kepha Thank you very much. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember, therefore, from where you have fallen. Repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent. Amen. Unless you repent. Under this theme, esikhuluma ngayo, I want us to talk about maintaining first love. Ukugcina uthando lokuqala. Now, wonke umuntu ola endlini, I believe ukuthi 80% abantu abasindisiwe. Maintaining first love. Izimo owawunayo mhla uhlangana nenkosi. Nawe uyayikhumbula nje intshisekelo owawunayo, ama prayers owenza, indlela, ipassion owawukhonza ngayo uNkulunkulu, uthando owawuthanda ngalo abazalwane. Alibonge igama likaJesu. I want to tell you something. Uma umuntu ewa emseni kaNkulunkulu, kukabili. Kukhona ukuwa okuvisible, okubonwa ngabantu. Bese kubakhona ukuwa uqhubeka. Now, this church, Ephesians, is in a fallen condition, yet li-active, liyaqhubeka. But it has left the first love. And ngifuna ukutshela lento yokuthi God is clear ngokuwa kwakho. Akadidekile uNkulunkulu. Yingakho ethi, "Remember from where you have fallen." Khumbula la uwe khona bese wenza something, ngoba ngiyeza masinyane. This is one of the challenges esinawo njengebandla ezinsukwini zokugcina. Ukukhonza kwebandla likwi-fallen condition. Ukukhonza kwabazalwane engathi into ihamba kahle kanti azilunganga. Ngicela sihambisane, ngicela sihambisane. Ngeke kusize. Ngafaka u-black and white, u-black and white awusho a good standing before God. Khumbula la uwe khona. Uphenduke, ngoba uma ungakwenzi lokho, I am coming very soon. Maintaining first love. Now, uNkulunkulu ke uthi, Nevertheless, having said all these things as commendations," zincomo enginazo now, but I've got this thing. Ngicela siqhubeke silandelane. Ikhona enye ivesi izofundwa yimina le eku-1 Timothy chapter 4 only verse 1. First book of Timothy chapter 4, ngenxa yesikhathi sami ngifuna ngifunde mina uchapter 4 verse number 1 wakhona. Uthi, "Now the Spirit expressly says that in latter times." Maybe you read it for the sake of those who may not understand this version. "Now the Spirit expressly says that in the latter times some will depart from the faith." Ngiyakuthanda kuya the. "Giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons." Read. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezimfundiso zamadimoni. Now, you see, kulama verse esiwafundayo awu-2 asinikeza ama-challenges awu-2 aqondene nebandla. There are many other challenges, okay? Noma ngithi ke ama-negative signs okubuya kaJesu. Let me repeat myself. Ama-negative signs okubuya kaJesu, because there are positive signs and also there are negative signs eziqondene nebandla mayelana nokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ama-signs ke zinkomba ezishoyo ukuthi kunento ezokwenzeka. When we talk about a sign, sikhuluma ngento etshelayo ukuthi something is about to happen. Now, mawuJesu ezobuya kwi-first phase yakhe, ngoba when we talk about second coming of Christ, it is in two dimensions. There is the first phase of his coming. I-first phase ithinta kuphela indaba ye-rapture, ukuhlwitha kwalabo abakholwa uye. Bese bakhona i-first phase lakhona ezobe sebuya nalaba abahlwithile, esebuya-ke manje kuzo-establisha umbuso. Akubonke igama lenkosi. Laba abashumayela ngaphandle oJehovah Witnesses abakhuluma ngawo beyo-misinterpret. Nkosi. Sezodispa yonke into. Amen. Hlanjulula umhlaba wonke ngomlilo bese sibheka ngabona izulu. elisha nomhlaba omusha. Umhlaba ubuyele kwi-image ye-state sawo sokuqala before ukwehla kukaLucifer azonyathela emhlabeni. Because the earth was so beautiful ngale nkathi uLucifer eseyingilosi enhle, but ukwehla kwakhe uLucifer washintsha yonke into, negolide elalingaphezu komhlaba laba ngaphansi komhlaba. When you carefully read the book of Genesis chapter 1, especially verse 2, uverse 2 uthi earth became, amen. Isho njalo. Uverse 1 akafani noverse 2. Uverse 1 usitshela ngecreation, uNkulunkulu edala. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba, amen. Bese uverse 2 uthi then umhlaba became. Awufuni verse number 2? Angazi ngiyaphila, kodwa umoya ongcwele uyangizwa khona. Angifuni ukuyi-misquote, angifuni ukuyisho ngoba ngiyisho. Ngifuna verse number 2, verse number 2, noma ungafuna ku-English. Genesis 1 verse 2. Read, read, read. The earth was formless and Okay, bengilahla le ndaba ka-was. Amen. Then the earth was formless and empty. Umbuzo uthi uNkulunkulu uyakwazi yini ukudala into ene-disorder, a formless earth? No, the earth was not formless. Hallelujah. Umhlaba wawungekho kulesa state. Abahloli beyibhalo bathi between verse 1 and verse 2 there are billions and billions of years ehlukanisa uverse 1 noverse 2. Uverse 1 uphethe a perfect creation. Praise the Lord, hallelujah. But ngalenkathi uLucifer ehla exoshwa emazulwini, then the earth was. Ngoba la uSathane inyathele khona, i-formation iyashintsha. Umhlaba walekha before. La uSathane enyathele khona, i-formation iyashintsha. Ungacabanga ukuthi umuntu una 40 years kanti una 15 or 21 years, ngoba la uSathane enyathele khona, i-formation iyashintsha. And this verse is very prophetic. Moya ongcwele kusaphi? The earth was or became ngenxa yokwehla kaLucifer, became formless, waba nomnyama. Khonto engithandayo, kuthiwa why umhlaba unjalo? But the Spirit of God was hovering upon the formless earth. That is why we need the Holy Spirit, ngoba bafika la abantu be-formless, beshaya uSathane, akufike hamba hamba. As we worship God, sihlabelela, hallelujah, sidumisa uNkulunkulu, ngoba okhiye labo abareleasa i-hovering of the Holy Spirit endlini. Hallelujah, hallelujah. Ngalekathi umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka upon a formless earth. Glory to Jesus, hallelujah. There come verse number 3, then God said. Ngoba njalo uNkulunkulu mayizokhuluma, uyathanda uNkulunkulu ukukhuluma emva kokunyakaza okwehle nyuka kwamandla kamoya ogcwele. That is why ibalulekile indaba ye-worship, ngoba i-worship iyona eqhubuluza imove kaNkulunkulu endlini. I-worship iprovoka ama-manifestations. Ake sithi ngegama likaJesu. Kunokhiye, ningixolele, ngihamba ngisho. UNkulunkulu asho ngesikhathi. Amen. Kunokhiye abareleasa amandla kaNkulunkulu uma ngabe sikhonza. Intercession, worship. Okhiye la. Yingakho kubalulekile ukuthi nabantu abaministerisha kwi-department ye-worship kube ngabantu abathandazayo. Awukwazi ukuhlukanisa indumiso nomthandazo. Indumiso ingabi dry. Khona abantu abahlabelelayo abakhonzayo abadumisayo kube ngabantu abama phambi kwethu bebuye ebhodweni nomkhuleko. Ungahlabele omunye ephimbo elihle ngoba kuyezwakala ukuthi iphimbo lihle kodwa khona into engekho ephinjweni elihle. Ufuna ukuthi le voice uzwakale uoyela, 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 uoyela kule voice. Uoyela uzi by chance. Kuyathandazwa, seek God in prayer. As you worship God, bekhona izinto. Ngoba I want to tell you something bazalwane ukuthi uma siyibambe kahle indaba ye-worship kuma-local zethu, i-worship iyodwa nje inezinto eziyiphelekezelayo uma kudunyiswe kahle. Akuyona intshumayelo eyadiliza iy'ndonga zeJeriko. Akuyona intshumayelo eyanyakazisa the foundations zejele la uPaul noSilas babeboshwe khona, zanyakaziswa yi-worship. When you worship God biblically, iyaphelekezelwa, inama-fruits, inama-fruits, inezinto i-worship egenuine. Bakhona kodwa abantu. So, iBhayibheli wehla wenyuka umoya kaNkulunkulu. Uvalile. Hallelujah. There is hope. There is hope where there is a move of God. Hallelujah. There is hope. Ukuthi noma bengafika beshayekile, so long esekhona lo owabonakala ephakathi kwezinti zebane abahamba. Amen. Ngizwile ndaba. Usho kanje ohamba phakathi kwezinti zesibani uthi ngiyalwa ngiyayazi imisebenzi yakho. Glory to Jesus. Shalom uNkulunkulu. Praise the Lord. Webandla esebandleni. No matter ukuthi abantu abangenayo bafika kweziphi izimo. There is hope, there is hope, there is hope. Oh, yes. There is hope. Alikho ithemba ebandleni elikhonza umoya ingcwele engasebenzi. Ibandla likwi-program nje. Oh. Hayi, alikho ithemba lapho. Let me come back. Let me come back. Kungumkhuleko wami nesifiso sikaMoya Ingcwele bazalwane ukuthi kule weekend kuphume abantu abasha abazojoveka ngokuthi ekuhambeni kwabo noThixo nasekukhonzeni kwabo bazi ukuthi iyodwa into eyenza ilunga izinto ekukhonzeni nasey'mpilweni zabo abomgama kaJesu. Connect with God. Nala ekhonzeni kwethu akukho ukukhonza uNkulunkulu ama-manifestations akhe engabonakali, ukusonta lokho. Uma sikhuluma ngokusonta, sikhuluma ngomhlangano webandla likhonza iy'phiwo zikamoya zingasebenzi, umoya ingcwele nga-operate, ukusonta ke lokho. Kuqhutshwa iprogram kuze kuyophela. Ney'khonzi zobumnyama ziyayazi iprogram, ziyakwazi ukubamba iprogram. Futhi-ke unfortunately nakulezi nsuku esiphila kuzona sebeyakwazi nokukhuluma ney'limi balingise. Yingakho kufanele kube nendlela kakhulu silalele ukuthi lokhu kutiza isosi yakho yini. Sifuna uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu ogenuine manje. Hayi uNkulunkulu owenziwayo oyifake. Ngoba kulezi nsuku kuyenzeka ukuthi abazalwane bayifake nemove. Yiyo yona. Alibonge igama leNkosi. Haleluya. Yoba ukuthi. Now lana kuvezwa ke la uJesu okokuqala ukhuluma words of commendation, aphinde futhi akhulume words of challenge. Yezwa. Now, under words of commendation, uthi they have got love for the word of God. Izwe lona. Hawu, nikhona. Urecommenda lento elandelayo ke for their love for the word. Babethanda izwi, of which is very good. Amen. Number two, their pure doctrine that had exposed even the false apostolic ministries. Babekwazi labazalwane ngenxa yokuthi babe rooted ezwini, belithanda izwi, they were able to discern the false apostolic ministries. Amen. Okwesibili lokho akuncomayo nalabazalwane. Number 3, uncoma ukukhuthala kwabo. Uthi their tireless activity when it came to a zeal for good works. So kuyabonakala ukuthi kwakuyibandla leli eli so active, ibandla leli elithanda izwi, ibandla leli elikwazi ukuscrutinize false prophets, apostles. Abonke abantu ungacabanga ukuthi all is well with it. Kanti no. Bese ke, having said all these things, kodwa nalokhu ngayo uthi you have fallen from your first love. Challenge yabo base in as much as belithanda izwi, be active, bekwazi ukuhlola, but they were disconnected from God. It is very easy to become church experts, and yet we miss the Lord of the church. Sibe ngama-expert ezinto zenkonzo, kodwa silahlekelwe ngumnikazi wenkonzo. It's very possible. It is easy to become doctrinal critics. Sikwazi ukuzwa ukuthi lo muntu ufundisa yona or cha, but silahlekelwe indoda yemibhalo, the author of the scriptures. You see, kusho ukuthi abantu laba, they can judge correctly. Hallelujah. Imibhalo mayifundiswa ukuthi is it accurate, is it right, but balahlekelwe uNkulunkulu weBhayibheli. Labantu bangama-church experts, bayazi ukuthi what is expected in the church, but they have missed God of the church. Uthi-ke niwile-ke, go back and check la niwe khona, bese bekhona into eniyenzayo. You see, Ephesians was a very, very busy church, like our church. Very active. Alibonge igama leNkosi. Baba active in such a way that baluza even isight yokuzibona ukuthi basukile othandweni lwaqala. Ngiyakhuluma, ngiyazizwa futhi. Ngiyazizwa ukuthi ngiyakhuluma. uNkulunkulu mayidala umuntu akamdalelanga ama-activities, umdalele a relationship. You may be active for God but disconnected from God. It is very possible ukuthi ube active for God but disconnected from God. Like ours was so busy, active for God, but I'm not sure when I was still moving with Him. We must remember not to lose Him. In the business of it all, singalahlekelwa uye. Ake bathi abasezwa, abasezwa bathi. It is very serious. Ungabi busy. Ube ukhona leader wasenkonzweni, kanti usungathi you disconnected from God that you worship. Ungabi busy, ngizwa lokho ama-soldiers. Ungabi busy uzo-organize kanti uNkulunkulu kasekho. Busy preaching, but I am disconnected from God. There is a painful experience about Samson. Kunamagama athi uSamson wathi ngizovuka ngenze njengebidla. And iBhayibheli lithi wayengazi ukuthi uNkulunkulu usukile. Uthi ngizovuka nge-active as usual, but engazi. It is possible ukuthi ungazi ukuthi uNkulunkulu usukile. One wise man said, ukhombelisa lama lesi statement sokuthi uSamson wayengazi uthi uNkulunkulu usukile kuye, esikhombelisa nendaba kaMoses ukuthi uMoses ngalekathi ebuya entabeni ehla ekade ehleli noNkulunkulu 40 days and 40 nights, kunolwazi ayengenalo uSamson ngaye, I mean uMoses ngaye. Ngikhona bazalwane? Angiphindi. Kunolwazi ayengenalo uMoses ngaye by the time ebuya entabeni. Two, kunolwazi uSamson ayengalwazi ngaye emva kokulala noDelilah. Now, yini ayengayazi uMoses? uMoses wayengazi ukuthi umphethe inkazimulo. Bakwazi abantu. Kwasho abantu bathi uyasithopha zimboza, engazi yena. USamson emva kokulala noDelilah wayengazi ukuthi uNkulunkulu usukile kuye. Now, kungcono ungazi ukuthi ngembethe kunongazi ukuthi kusukele uNkulunkulu. Kungcono ukungazi ukuthi izulu lingibele kwazi abantu kunokungazi ukuthi uNkulunkulu usukile kimi. I prefer the ignorance of Moses than the ignorance of Samson. Shout hallelujah. Shout hallelujah. I prefer the ignorance of Moses as compared to ignorance of Samson. Samson, Moses, uyasixhopha manje. Ayikho into emnandi njengokuthi uma uqhamuka amathatha amadimoni uyasixhopha. You are full of God. Kunokuthi uma uqhamuka athi amadimoni come play with us. Ngoba basho njalo Samson bathi woza usidlalele. Becoming a friend of the demons. Yet you are a child of God. Mbizeni woza Samson usidlalele engathi kulezi insuku ukukhonza kwebandla kufana nokudlala kaSamson in the midst of the devils. Khonza okungasho lutho emadimoni, sikhonza nawo siyadlala phambi kwawo ngoba sikhonza ingekho into. Maseyicundiwe inwele, ukukhonza kwebandla kuba umdlalo phambi kwamadimoni. Sihlabelela sihlabele kukhale thina, angakhali wona. Athule nje phakathi kwethu emadimoni. Kukhale thina, sihlabele sikhale. Lo Nkosi mawehla izikhonzi zobumnyama engathinteki, kuthinteke thina sodwa. It's questionable. It's questionable. It's questionable. Mary and Joseph lost track of Jesus in the midst of religious activities. Everything that they were doing, ngekho indaba kaJoseph noMaria bebuya mabehamba endleleni, ababoni ukuthi uJesu kasekho. Being busy in such a way that you lose something very important. Yingakho lento yokuba sibe active kakhulu ngama programs enkonzo iyingozi enkulu, ngoba i-program siyakwazi ukuyiruna iqhubeke successfully uNkulunkulu engasekho. Niyakwazi lokho, bazalwane? Niyakwazi lokho? It's possible. Ibandla elibhakha, ibandla eliyazi into eliyenzayo, ligeze check, sengikhuluma nge-local church, ligeze check ukuthi njengoba sikhonza nje, uNkulunkulu wethu usekhona yini? Basasindiswa yini abantu? Basehlelwa yini namandla kaMoya Engcwele? Isasebenza iy'phiwo zikaMoya Engcwele? Alibonke abantu, Nkosi, sisenayo i-impact kwi-community esakhele kuyona, noma sesiyayisontela nje? Uma leyo nto ingasenzeki, siyawamisa ama-programs ethu, siyofuna umntwana ukuthi ulahlekephi. Akukho wrong ukuvala into ama-programs enkonzo uyofuna uNkulunkulu, ngoba it's a waste of time ukuqhubeka nenkonzo engasekho umnikazi wenkonzo. Ile nto uMandule beyisho, ukuqhubeka siphathe i-program, but the program ayisasebenzeki. Yazi ukuthi abashumayela sihluphekile, bazalwane. Le nto yama-programs enkonzo uSathane useyisebenzisile against us, kanti ama-programs enkonzo, they were meant to support the core vision, but now ngenxa yokuthi sihambe ngawo kakhulu singa-check-i, isitha sesithatha ama-programs to destroy us, awasasupport the core vision. Kanjani? My experience ithi ngale ngalikhonzisa la emabandleni, uma ibandla ulivalela emthandazweni, say mhlawumbe for 2 weeks or one week, abantu bama-programs enkonzo bathi umfundisi uzolimaza insebenza, kusalikelwa manje. Hawu, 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 hey, bacabanga ngama-programs abo. Okay, uma sizoba nemvuselelo for 2 weeks ish, umnikelo wentombi, umnikelo womama, sizolimaleka. Babona ukulimala ngalekathi silanda uNkulunkulu, ngoba baconcern ngey'nto zabo above into ikaThixo. Sengishilo, ngeke futhi ngixolise, ngeke ngixolise, ngeke, ngeke. My church has lost the first love. Sizani ukuba sibe ibandla elinemali eningi elingenaNkulunkulu? Check the statement of Peter and John. Silver and gold we don't have. But what we have, but what we have, but what we have. In as much as silver and gold we don't have, but there is something that we have. Sifuna loNkulunkulu. Oh my God, sifuna uNkulunkulu owasukisa ishosha ezazaziwa ukuthi zazaziwa ishosha, but when God comes in, hallelujah, he comes with the change. Nkosi, vusa mina in my local assembly. Ah, I understand sibaningi endlini, kodwa bakhona abantu namhlanje abathi, Nkosi, mawufuna ukuvusa abantu ozobuyisela nabo into, siza mina. Bawukhona, just come forward. I want to pray. Oh, ah, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama isifikile lento, sifikile lento, ngegama likaJesu, ah, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Wena oyizwayo lento, just lift up your hands. Ngifuna sithandaze sonke. Ah, angizukutshela ukuthi ngithini phambi kaNkulunkulu, kodwa uyawazi umthandazo osenhliziyweni yakho. Open your mouth and pray. Let's open our mouth and pray. Ama-local zethu a-dry. Izifuna zamaphosi a-dry, ama-local assembly. Siyawudinga lo mfula. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Abeziphuma manje, sithandaze. Oh my God. Ngibona uNkulunkulu ethinta abantu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngibona uNkulunkulu ethinta abantu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngibona uNkulunkulu ehambela abantu. Ngegama likaJesu. Into zakhe ilahlekileyo ngisibona zibuya. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Ngibona kwenzeka izinto. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Shamaya Kandalabosa. Rakabaya. Ake sithandaze ngegama likaJesu. Ngale nkathi ngibeka izandla kulaba, ake ukhulume kwakho, uthandaze, uyikele lento yakho kuNkulunkulu.